buyela kuwe. Kukuwe lapho ozithola khona unguwe. Nguwe owazi lapho ukhona wena, buyela lapho ukhona, buyela kuwe. Mhla umhlaba ukunikeza enye incazelo yokuphila ngempilo, mhla imiphefumulo ikuvukela ithi iyinkombandlela eya ekuphileni empilweni, kodwa ekujuleni kwemiphefumulo yabo bangibela ithunzi lokufa wena buyela kuwe. Kukuwe lapho uzothola khona indlela eya ekuphileni empilweni ngoba kuwe kunothando, kunenhlonipho, ukuzehlisa kanye nokubekezela khohlwa ilamehlo akwena ngoba wona anokukudukisa kuwena uzikhohlwe ubuwena kuwena wona anokukubonisa ubuhle bomhlaba. Ingqondo ikukhombisa ikusasa enenhlupheko kanye nosizi, eyakini lenhlupheko mayikhipha kini kuwe ithi hamba uyosicinga kulaba abangaphandle, nangamhlanje ifika ezimalaneni. Wena ulahlekelwa ubuwena, ithunzi lobumnyama ngosizi lakini unamahloni. Wena buyela kuwe ngoba nangamhla ukhuleka ungekho kuwe, izingilosi zifika kuwe, nazo-ke kusungekho nje ezingakwenza kodwa ukujika nezimpendulo zemkhuleko yakho. Futhi-ke le yemkhuleko awusebenzi mayingekho kuwe. Wena buyela kuwe ngoba kuwe kunokukholwa, ungakhohlwa. Mhla kuqala ukuhlwa empilweni, ilanga selozilahla kunina, nangamhla umhlaba ukujikela, imbewu eyavundla esibelethweni kuwe isikhuli nokhula esingaphezu kwakho, akunandlovu yasinda umboko wayo. Wena buyela kuwe. Hlala kothembela kukho, siyakubongela makukusebenzela ngingaze ngikhohlwe amehlo, isitha, ingcindezi ekukholweni. Unamehlo, uyimpumputhe, nabangaboni ngisho izimpumputhe ziyakubona. Mhla kuba luvindi munye umsindisi nguwe. Wena buyela kuwe. Kusizukulwane esilangazelela ukukhula batshele ukuthi ayikho into emnandi ngokukhula. Masingakholwa sitshele, sibuze kwabaphambili, izinkinga zobufakazi siphila nazo, sibe siphikisana nazo ziyazi, zilindele ukukhula kwesizukulwane. Kodwa-ke sekushiwo konke nje munye umlamleli, wena buyela kuwe. Kubona bonke nje umzima ozobhekana nabo empilweni, wena zicinge uze uzithole ngoba inkunzi isematholeni, akulahla mbeleko ngakufelwa. Mhla umhlaba ukujikela, impilo ikuphakamela, imizamo yakho yehluleka, wena uphansi, buyela kuwe. Nempilo ifuna banjalo abazihlisa bese yona iba yinyathuko izobayisa ekuphileni empilweni. Khohlwa imizindlo kanye nemicabango ngekusasa lakho. Lokho akusikho okwakho. Angithi wena uphelela abanye, uphelela ukuthi bacabangane ngawe. Okusemqoka ukuthi wena ucabangane ngawe. Kodwa-ke egcineni wena buyela kuwe. Wena uyikhaya, ungukuphila okulangazelelwa ilaba abacebile, awulona iphutha. Uyinkonzo yemvuselelo kulaba sebelahlekelwe yithemba empilweni, ngoba empilweni kunabantu ababokela kuwe noma sebephezulu uphansi. Mhla umhlaba ukujikela ukunikeza enye incazelo yempilo, wena ulungile, buyela kuwe. Bathi phinda ukhulume Dela, ngathi mina ngizokhuluma, nguNjabulo Madela.